Usodolopha umfana naye mathuba ungazi imiphumela kaMantukuletsheni nesikole saseMjindi wabesethula nezinhlelo ezintsha zokulekelela abafundi baseJozini abenza ibanga leshumi. Usodolopha kumasipala waseJozini umhlonishwa mfana naye Mathe uhlanganyele nesikole saseMjindi High lapho khona behlangene nomnyango wezemfundo ngokubungaza imiphumela kaMantukuletsheni kanye nokukhuthaza abantwana benza ibanga leshumi ukuze-ke benze kangcono kakhulu kulonyaka. Umhlonishwa ufaka isandla enikela ngenkomo ehlatshiwe ukwandisa ukudla kanye nezipiliboco, kanti enkulumeni yakhe usodolopha ubegxile kakhulu ekukhuthazeni abantwana ukuze baphumelele kanye nokugqugquzela othisha ukuba basebenze ngokuzikhandla ukunyusa izinga lemiphumela kulesi sikole. Ukuqinisekisa konke lokhu, umasipala waseJozini usuvele ufaka imali kusabelomali lapho abafundi bebanga leshumi kuzonke izikole zaseJozini bezothengela khona indathane yokudla uma beqala uhlelo lwabo lokukhempa ukulungiselela ukubhala izivivinyo zokuphela konyaka. Kanti kunohlelo olusha umhlonishwa lapho akazonxanxa khona othisha abangochwepheshe ezifundweni zebanga leshumi ukuba bazolekelela ngokufundisa izingane uma sekulungiselela izivivinyo zokuphela konyaka. Lolu hlelo luzophinde lihambisane namathuba emfundaze kanye-ke nokusondeza eduzane amanyuvesi. Uqhubeke wathi-ke ufisa zonke izingane ezenza ibanga leshumi eJozini ukuba ziphumelele zonke kungafeyili ngisho neyodwa, bese kuthi zonke-ke zidlulele esigabeni semfundo ephakeme lapho zizobe-ke seziya khona emanyuvesi.